Alright, njengoba ngila ngimenye kwathiwa angizo share istory sami sokuthi ngesokuthi omunye umuntu mebuka umuntu olesidakamizwa unento ayitshela yona, but for i-drug isidakamizwa asilutho umuntu mesingenawo umzimba esosebenza ngawo. So ngiyacela lento ba-understand abantu ukuthi isidakamizwa suke sifuna umzimba osizosebenza ngawo ukuze sibonakale ukuthi sikhona. Yonke into esibhekene nayo emhlabeni manje into ukuthi idinga imizimba yethu, so iyaboleka. So akukho kahle ukucebisa umuntu ngesidakamizwa up until abona abantu asebengenile nezimpilo zabo bamtshela ukuthi la ngena. So ngizokusho kucala umlomo lokho ayikho kunzima ukuthi isidakamizwa akuyona into ngoba sila sikhona asithandi noma sikho ngcono kunabangakaphumi noma abastrugglishayo cha. So as much as go right, but nakhe ngicela sik understand ukuthi akuyona into elula ukubhekana nempilo. Ngangezwe mina ethi ugogo impilo ayikho lula inzima noma ngi-understand ngitshela ukuthi nqa labantu bengabhemi bengawadla ama drugs impilo inzima kanjani bahlale benemali la bayayibona kanti ngangiqamba amanga mina sengibona manje ukuthi hayibo bafethu yazi